Ngizothanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thanda subscribe le channel niphinde uclick ibell for ama notification. So namhlanje ivideo yethu ngizobe ngikhuluma lapha na uGugugumedo odlala indawo kaMamlambo kuZalo. Angiqale ukwenza ivideo ngase ngenza ama video amaningi khona nje ivideo engeke ngayenza kule nyanga esiphuma kuyona ngaye. uMamlambo lokho trend ayo social media trend ngenxa yepost ayenze khona pa Instagram. Wenze enye ipost la aveze khona umntwana wakhe. Abantu abaningi the time uMamlambo eqeda kudede ngawo lapha nyanga February bebelokho bemcela bethi akaveze ingane yakhe. So ugcine ivezile ingane yakhe noma izeke engayivezanga kahle ukuthi wabona lo ma picture lapha escreenini. Akayivezanga kahle ebusweni kodwa I hope abantu abaningi bakhona ukuyibona kancane. Ubeke sebhala imbhalo ngaphansi kwayo ipost yakhe. Le mbhalo ke ibhalwe kanje uthi I was made to love you. Aunties and uncles, our little one is now 4 months old. Very soon we'll be getting marrying her off. Ama celebrity alikhombisile ukuthanda ukuyela ipost yakhe uGugugumedo bakhomenta abanye impela bamhalalisela ngayo ingane yakhe. Abalandeli babesibebuza umbuzo ukuthi ngabe ubuya nini kuZalo. Ngenza ke ivideo impela ngenyanga endlule ngikhuluma ngayo indaba yakhe ukubuya kuze wayenzile ipost ukuthi uyabuya kuZalo. Already usekhona kuZalo seqayile uyashutha amasini akhe khona phana kuZalo. Ngiyathemba ukuthi abantu befisa ukubona ingane yakhe uGugu nje manje bayibonile noma ize ngayivezanga kahle kodwa sithemba ukuthi next time uyiposta kahle iveze nje siyibone. And ngikhumbule ukuthi ingane yakhe ingane yentombazane ngayenza ivideo ngikhuluma ngaleyo ndaba. Iyona ke le ndaba ade ngikuphathe yona ke le video ngicela ungakhohlwa ukuthi like hayi ngithi ke nje danke ngiyabonga.